Ngibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofa usubscribe ulakhe bese uphinde udlulise ukuphawula. UThukuthele uyaveva umculi kaMaskandi osemncane owaziwa kakhulu ngoMasmelane emculweni kaMaskandi. Lo mculi kaMaskandi ke wakhipha ingoma ethi iyakhothwa lento, nokuyingoma eyagxekwa kakhulu umenzi ey'nkundleni zokuxhumana ethi iyabheda le ngoma, iyahlambalaza, ibulala umculi kaMaskandi. Kanti-ke lo mculi usiqophe inkulumo eyiphendulela enkulumweni kaMenzi la ayigxeka khona ingoma yakhe. Lo mculi kaMaskandi ube esebeka kanje ngesikhathi ephendula uMenzi ngenkulumo yakhe eyayigxeka ingoma yakhe. Ngibuya ngapha mfowethu. Udaba lwami mfowethu luka nje. Ingoma uMenzi abekhuluma ngayo ingoma yami ethi iyakhothwa lento. Yimina okhiphe leyo ngoma ikwi-last album yami. Nginama album mina mfethu awu-3. I-last album nje ngigcine ukuyikhipha manje leyo. Ingoma ethi iyakhothwa lento. Yayizolona. Ngifuna ukuyicacisa lento mfethu ukuthi uMenzi ngiyamazi, ngimkhonzile futhi in terms of ingoma zakhe ngiyazithanda ezinye zazo yabo. Akazeke futhi ibe khona ingoma yami engithi mangabe ngiyidlala mhlambe ngibhekise ngakuyena noma mangingena kuma social media ngibhekise ngakuyena yabo. Kodwa ke ngiye ngicabange ukuthi umuntu mangabe kuwukuthi imikhizo isiyazwela ejazini uye afuna ukukuveza lokho. Ngifuna ukuyicacisa lento ukuthi uyangithuka lo mfana mangabe ethi ingoma yami ithuka inhlamba. Ithuka inhlamba, ayikho into ethuka inhlamba lapha, noma ethi ingoma yami iyamnyanyisa. Ngicabanga ukuthi ukunyanya kwakhe bekumele akugcine kuyena, angakukhipheli komunye umuntu no angakukhipheli imedia ngoba yena enyanyile, ngoba ingoma bengaqondile kuyena, iqonde kumuntu othanda ingoma yabo. Yena mayethi ngidelela uMaskandi noma ngithuka uMaskandi ngalento engiyenzile yabo, ngibona kungicwenza kuMenzi lokho yabo. Ngibona ngazathi uMenzi uyangichwenza, ngifuna ukuthi anganginaki umfoka Mabizela ngoba nami ngizomnaka, manje anganginaki yabo. Yabo nje ngibe nginake ngingamnakile nje. Mina mfethu angisilona ivaka, ngifuna kuqonde lokuthi angisilona ivaka. Mangabe kuwukuthi insizwe ingiphonsela inselelo noma engifake umuntu engifakela i-challenge ngizoyi-accept yabo. Kwamelazi naye ukuthi mangabe ngiphonsela inselelo ngizoyi-accepta ngoba manje uma ngabe ngingayi-accept kusho ukuthi mina umnsizwa wami ngiyabugodla, kanti akumele ngibugodle umnsizwa wami. Kufanele ukuthi naye abazi mangabe kuwukuthi uzoveza ubushinga bakhe kimi, kumele azi ukuthi nami obami ngizobuveza kuyena yabo. So ingoma bekhuluma ngayo mfethu uMenzi ubekhuluma ngengoma yami, mina ocula ingoma ethi iyakhothwa lento uMasmelane. Ingoma kaMasmelane nje ethi yena ngayazi ukuthi iculwa ubani, iculwa uMasmelane wasemzimkhulu, yimi loyo yebo mfethu. Injalo lento ngoba ngizwile ukuthi uthe uyafisa ukuthi lolu daba lolu angathi lingafika impela ey'ndlebeni zomuntu oyiculayo le ngoma le, lufikile-ke ey'ndlebeni zami yabo. So nami lento engiyishoyo ngiyafisa ukuthi ifike ey'ndlebeni zakhe, and ngizwile ukuthi uthe umuntu mangabe umnikazi wengoma enenkinga nalento akayishoyo amfonele. Cha, ngeke ngize ngimfonelwe uMenzi yabo, ngeke ngize ngimfonele ngoba ayikho into engixhumanisa naye yabo. Kodwa nje lento ayishoyo ngiyayiphendula, kumele azi ukuthi ngizoyiphendula.